Hey, kodwa uyamazi lo muntu othanda ukuhlola. Uyamazi lo muntu othanda ukuhlola. Ozazi zonke izangoma endaweni, wazi inyanga nabathandazi. Ungambuza ngenyanga ekwanongoma kulayela umuzi wayo nokuthi kupendwe ngopendo njani. Uthi umxoxela ukuthi kunesangoma esingapha eShepstone abashoyo. Athi hayi lo mama ngiyamazi lo mama unamathwasa amaningi. Omfishana ompofu onolaka, wazi ngishaba nolaka. Uthi ukhuluma ngomthandazo othile athi lowo ngiyamazi wacishe wangigwilizisa engifaka emanzini angimfuni kabi uthi kuxoxa ngokuthi endwedwe kukhona inyanga athi leyo nyanga leyo yangicaba wawungabona nganginjani ingcabo zakhona inesandla sibhlungu kabi leyo nyanga angiyifuni kabi ngeke ngiphinde ngiye kuyo. Uzazi zonke izangoma uhlola every month inkinga zonke izinto ayihlola akayilungisi adeli akukho nokukodwa bangahamba namhlanje afika ahlole bamtshele abuye lapha athe hayi kade ngihambile ngiyobheka ushilo yena lo yamuntu kodwa kusafuna ukuthi ke ngibuye ngihambe ukhona omunye abamkhomba ngapha entabankulu engisafuna ke ngiyobheka kuye ngoba hayi yena lo muntu ushilo and ngiyayazi lento ayishilo kufakaze yena athi uyazi lento ayishilo uvele wafike wangitshela ngomkhulu ngempela umkhulu wafele intabeni ongakaze athola ngabona hey lo muntu uyayazi into ayikhulumayo kodwa ngisafuna ukuke ngiyobheka ngapha uyahlola kodwa akalungisa kenzi ngisho bangamtshela into encane kanjani ngeke azayilungise uma evelelwa ibhadu vela ashathi yazi ukuthi yangitshela inyanga yangapha emtuba lento yasho kanje exactly buka lento nansi siyenzeka uvela uyibuza ukuthi pho wangayilungisa ngani lento wangayenza ngani lento yayisho inyanga uyahlola uguti ngokuhlola angaphuma ekhaya agibela itekisi eyohlola endleleni etekisini ezwe bexoxa abantu avela yeka afike erenka ashintsha agibela itekisi esiya la ase ungambona sekhipha ifoni senika umuntu etekisini awungiphi inamba yalesi sangoma okhuluma ngaso umuntu sexakekile ziningi inkinga safana ngengifike kuye athi mefike erenka seyashintsha akasayi kulesi kade ephuma ekhaya yakusona useyangapha omunye akanqena ukuthi angathi ephethe uthulitha wamanzi ephuma kumthandazi ezwe etekisini sekuthiwa ukhona omnye umthandazo ngapha adlula uyothi efika ngapha sefika namanzi omunye athi efika ekhaya seziyamdida lezi zinto akasazi zenziwa kanjani agcine seyithatha imitha abuye nawo kwenye inyanga seyobuza kwenye inyanga ethi mkhulu ngeke la ngiyadideka ngisakhumbula noma uthi ngigqume noma ngiphalaze ithi yabheka inyanga ithi hayi ngeke le mitha ngiyazi le mitha kuyonela ekhaya futhi mina yami imithi yale ekhaya ngiyigoqi kanje ayigoqwe ngo-newspaper yami le ekhaya hawu wemkhulu uyazi mawususho sengiyakhumbula kuyona yakho kusho ukuthi yele omunye umuntu engangiye kuye ngale ivele ibona inyanga ukuthi la kunzima uyahlola futhi imvamisa labo bantu akanqeni ukuthi angathi efike sangomeni sizwe ngayo inkinga zakhe athi engena nje bencoma ethi gogo hayi wakhile makhosi wakhile uyazi nami ingangitshela ukuthi koshaya lesi sikhathi ngiqedile kwakho ungabona ama-blocks alapha ekhaya mile ukhula ngithi ke manje yilezi inkinga ngithi nekuzalekweni kwethu sazalwa thina ekhaya uma wethu wayeseyahamba eyogana nathi komunye umuzi kushuthi ke sehlukene nobaba wethu mayegana nathi thina sakhula sazi ukuthi siyabalo umuzi size satshola sesibadala manje lento ibambile nje ibophile la kuthiwa kufuneka ukuthi sihambe thina siye komalume sibuyele siyoba angithi uyosayitshela isangoma sisazohlola ini ngoba isangoma masesihlola sizomtshela yona lento and uzomzwe sencoma athi hayi gogo ngeke gogo idlozi lakho liklini yazi lento wavele wayishintsha ngoba nje kodwa lento ixoxwe uyefika la bahlola uhlola futhi ngalendlela ukuthi uma kuthiwa kukhona into encane eyenzakalile ngisho ngabe yini angashiwa itekisi kuthiwa igcwele akhombe edrobheni qhamuka itekisi imshiye noma athi uyafika erenka afika itekisi igcwale ngayi kuthiwe hawu isigcwele yogibela elandelayo umze sethi hayi ngiyabona ikhona le nduku engishayayo ngishaya into zami ziyafuna ukuvela bese ibuye ziba sengathi zithi safaneke ngiyobheka ahamba hlolela ukuthi sekuze kwaba kabili efika itekisi igcwele kuthiwa akagibele elandelayo uthi ugcine ngagibelanga usukwenza ugcine egibelile inkinga ucasulwa yilento yokuthi yini le yenza ukuthi mayethu uyafika afica ukuthi yena itekisi igcwale ngaye manje sekufanele ukuthi engeke ake ngiyobheka lento kufanele ngiyobheka ashisa uphuthe ekhaya athi kukhona kushuthi mhlawumbe into ewulaka ekhona uyazi ngenze ukuthi kukhona isidalwa esilambile njalo uyabona lento okushisa uphutha ayifunekile sengiyayinothisa lento siyangijwayela seyohamba yohlola uma efika yohlola ufika futhi atshela isangoma athi hayi ngeke noma umthandazi lapha mkhulu sengithi angifike ngizobheka lapha ekhaya kwenzeka izinto engingayiboni kahle
Wenzeka izinto engayiboni kahle ingane lapha ekhaya zihleli nje ayisebenzi nami manje sengiqala umkhubo omubi mangithi ngiyapheka uphuthu ngiyalishisa ngithi uhlala ku TikTok abuka ama video lusho uphuthu ngapha useyongena ngakhe sangomeni usethi ibhadi ayi manje lapha mkhulu mangabe ngifika ekhaya nami sengibona kwenzeka izinto kusho uphuthu ukudla nje kuyaphela ukudla kuyaphela angazi ukuthi ngempela lento yini yazi noma ngithi ngiyayibamba imali yaphunyuka kusho yena le ahamba ehlola ngayo le ahamba ethenga ngayo iwasho kodwa manje usethi iyaphela hayi imali iyaphela ngiboni nje kahle yazi angiboni kahle manje kukhona into engiyisola wena mkhulu la kukhona imbuzo ukuthiwa kwakhe kufanele ngabe thina sayenza kudala nodadewethu manje ke lapha ekhaya ke kuphithene kuthe asizwani nje nodadewethu asizwani nomunye nje uyihlelile omunye uhlelile ngikhuluma nje nami ngihlalele ekolosaneni lami nezingane zami isangoma phela mase sihlola fune sivele sisho leyo nto sithi wena kukhona isimo sento eyimbuzo kufuneka ngabe nihamba nahamba nayigcina esimweni sento eyilikhaya uthi umuntu omdala kodwa kuhamba kuvuka isimo sento eyidlozi libe linihlakazayo ngoba ufakazi walokho ekhaya nizwani namanje ngingathi ngishaya indongo ekhaya ngiyanibheka uthola ukuthi abanye abekho nomunye waphuma wahamba nezingane zakhe omunye wayoqasha omunye wayohlalela nendoda ingamlobolile omunye kwaba ukuthi isangoma phela ngithi sesiyithole kuyinto vele afike naye eshiwo uyena bayahlola namanje ngabuka le video athi hey uyazi wangikhumbuza lo muntu awuvula ivolume ngizwe awuvula ivolume owaphena lo muntu uyazi ngempela uqinisile safuneke ngohlo akahloli yena awungene lapho ubuka ukuthi yena akahloli usebenze laphi ngoba mike wezwe igama elinokuhlola phakathi meke wezwe igama elinokuhlola phakathi emsebenzini angafika late asayinisa iwarning kuthi usufike late kakhulu sayina ama warning asayinisa iwarning aphume ntambama akasaya ekhaya ngizofika late nipheke hayi ngizoxoxa mase ngifikile khona engingakuboni kahle lapha sebeyazi ke ekhaya uthi uyohlola khona sangoma sizwile siyohamba fika ngene mayefika uyobaxoxela kuqala hey lapha sengithi ngivele ayi lapha emsebenzini akuhambi kahle kubi ngiyabona ukuthi bafuna ukungichitha akasasho ukuthi inkinga ikuye uye ovuka late uye ongasigcina isikhathi emsebenzini hayi usebona sekuyinkinga hayi kukhona into engayiboni kahle lapha emsebenzini ngiyabona ukuthi bangijikele nje imanager seyivele nje zahlangana ngami kanti ukhona nomama olapha emsebenzini alungile ngoba inye into futhi abagudi kuyo bayanukana enye into abagudi kuyo bayanukana mangabe nje uke wahlangana naye naxoxa wayesehamba esithela ngale kwaba nento encane angaphelelwa i-airtime efonini nathi hayi ngeke hayi imhlola ke le uyazi i-airtime kade ngiyifaka nje ngeke ikhona into edli i-airtime la uyazi kufanele ukuthi ke ngiyobheka konje usembona useyacinga efonini useyacinga inamba yesangoma ayisave kudala usekhohlweni ukuthi wayeyibhala ukuthini wayebhala ukuthi ugogo bani efonini yakho ngafica inqwaba yeyinamba ugogo emanguza ugogo Shepstein ugogo Nongoma ugogo GP unabo bonke ogogo la emsakazweni meke wezwa kuthiwa kukhona nakho na inyanga noma nasi sangoma sizokhuluma usuke seyiquphe kanje eduze kwewedwa esekuthulisa ingane anithule nina ngifuna ukuthatha inombolo useyayithatha njalo inombolo umsakazi meke walibala uqhubeke lokho ebuza imibuzo esangomeni uyadinwa ufune ngathi ngabe umsakazi useyeke isangoma sishinamba akakasizwa njalo sichaza nanokuthi yini nani siyenza akanendaba yena ulwela ukuthi khipha inamba mina ngize kuzohlola boleka imali ahamba lapho ayohlola kodwa mefika uthe fike bebingelela ngazi inkinga zakhe athi hayi mkhulu ngakuzwe emsakazweni ngathi hayi wena osungasilamulela lapha ekhasi nenkinga ingane azizwa ngane zamazizwa ngazi ukuthi kwenzakalani isangoma phela mase sihlola sizothi ya wena uthi umoya wena kunesimo sento ehamba njalo ivuka ekhaya ibe umoya lo moya ungaze ungene usebenze ngeingane zibe njengabantu angathi bezwa egcekeni kufanele uthi ulethe 8000 ngikwenzela kube yilokho ajabule ahambe sethi hey sengize ngamthona into ozongilungisela hayi ngizohlanganisa bandla ngizohlanganisa yini uzohlanganisana ngizohlanganisa 8000 khona isangoma esithi sizongisiza singilungisele lento eyingane okungezwa hawu kade uye kuleso sangoma uyazi ukuthi ukhona omnye umuntu ola emlazi loya muntu loyana ubengakusisi ukuphi awungiphi number yakhe useyadlula udlula neyiwasho zalo zigcwelela esikhwameni useyemlazi mayibuye useyayibeka ungafika ngathi wena unesigodlo usenenqwaba sewazi wabeka indwangu wahenqa ngendwangu imithi yakhe azafika ibhale kabusha ibhala amagama eminye yamdida kwayena kasayazi ngisho umuntu ephethwe ikhanda kanqenta ngamdonsela umuthi wokugquma umbonise yamthi awubheme la angisakukhumbuli kahle lo muntu kodwa ngicanga ukubhema ahambe ubhemisa abantu imithi yokugquma eminye yokuphalaza kwakufanele ucwize emanzini hayi sewakhohle ukuthi wokuphalaza agqume ngayo ibhambana izinto ibhede akukhale ngabantu akukhale ngabathakathi kanti inkinga ikuyo uthanda ukuhlola